No. Oh na, what's my name? Oh na, what's my name? Oh na, what's my name? Hey, my Jersey. Oh God. Okay. Oh, singilande lomhlobo. Ekuqaleni. Uzovela kanbike wena. Umvunuza. Hello, njani lethu kuthula. Thank you. Ngiyabonga. Ngiyabonga Amy. Ngicela uWhatsApp ethi kunento engicela ngisize kuyona. No, we can send me i-DM. Sikhulume khona. WhatsApp isikhathi siningi business yabo. So angifunda ufile ngathi uyazibeka. Ngiyakuthanda nami welebo. Baby Nduriza. Hello, ngiyabonga. Hello bongezwani. Bandla Sangweni. Do you customize your hair? Angizazi lezi zinto kanjalo, angazi ukukhuluma ngani. Ngiyabonga Nhlanzeko. Uba live manje vele yes ngena manje. Inywele zami ngithenge ku athi ngeke ngithathe izinto ngibeke la sorry. Savage Beauty by Swaz. Ngizoposta ukuthi ngithenge manje namhlanje kusuku around 7. Ngiyabonga mamncisi. Ngifuna ngisize indaba kaShane. Amalo apostiwe nje. Ngiyabonga Thobile. Ngiyaphila unjani intombi yenjobani? Ngiyabonga Zinhle. Oh hey unjani? No, akusiyona le frontal leyo imfishane. This is 22 inch. Ngiyaphila mamdimu unjani? Hey nane. Nginstole eSozo he salon room number 3. Ngiyaphila. Ngithenge la inwele. Animavela kahle kimi. Kodwa Savage Beauty by Uswazi. My firstborn Paradise. Angikubona if I have God ngithi ngizokubona ngisesikoleni ke ngibonge ungibone vele angibona mhla ngibuyile ke ngize ngalapho mengisekhaya ngiyeza esontweni but if usesikoleni nope angiyezi angibona yini la khululeka konke kuzo hayi siqatha impela kunenikanywa hayi vele ade khali njabule sikinstall uhlala ubuye phuphi no ngi-install izolo I think ngabo 3 I saved yakucula engikhalisile sisichawe uyacula mama ngiyabonga bengithi ngisazothi you look happy wavele wacula utholephi ugonondo wami ngana made ngimtshela nje ukuthi ukhohle kumina so ohambandla anginawo ugonondo girl usimele la emlazi South I'm so proud of that and I wish to meet you noma kamnyandi mall mawuyintombazane nje khuleka kuyowenzeka hello Nondo unjani ngiyabonga Khoni
Laptop yami izocima noma nini Jesu. Hi. Flare vibes. Hello. If you are many something thizeni uyakhokhela definitely. Ithalente phela liyisinko somuntu awunandisi nje kuphela kanjalo. You pay. Ibo. Oh. You pay. Ngicela ukuthenga lezi zinto zakufanele no ngiyabonga. Just passing by for plug wenywele. Ngithenge ku Savage Beauty by Swazi. Ngizoposta ilo ngo-7 later today ngizoposta. Kukulami ngiyabonga. Mamthiyane. Hello, ngithi ngiyabonga futhi. Sewuvule. Chomi sengibuya ngisho esikoleni. Mina ngizumekile phela ngisabona lapho khona shilo ukuthi nje uzolala mina akuthathi 2 minutes bengizele ngiyazilalela ngisho nobuthongo bengane. Ngizumekile apparently ngizumeke ku live cabangani ngixoxele. Ngingafonela umngane wami wathi hayibo hamba ucima mase uyalala kahle. Hayo parages. Ngiyabonga Ntando. Mama uyawenza ama prom yes ngiphila ngawo nje uTikTok ungakhokhi nje ngokhela ama prom. Hawe ma kombe kusamele buka kusamele ngiyenze prom bese ngikhohliwe ngale prom. Mina ngiye down manje. Hey is beautiful. I love you more with your natural hair. Oh shame thinking game. Sizoyithinde inkinga yokuthi nje ungithanda nginatural hair ngoba phela nangu manje fake hair so misanje ungasikhosta malini mongeze emtuba ngizowenzana emtuba wena uthi ukhuluma ngokucuna I think so kukude emtuba sazoqala ubu transport yo zamabomvu ngiyabonga Ntokozo ngiyabonga Isiphile Mntwana ngiyabonga Ntombi hayibo aliselihle pharaphala liyabo alindawo ngiyabonga Avela ngiyabonga aqala kumalini ama promo please inbox me girl Mageba hello uyibhedi namhlanje hayibo uyangxola awuthi ngiblockeke so lethi ngingeke ngingixolele uphi umngxoli lo bye ngiyabonga fuze anele amadleba amakhulu ngikublocke now ngigibele nawe kwi-lift izolo ePearls ngakubona usuphuma ngiyabonga we-GU yini nje capital N sacela ungibhekele isitofu sowenza ama-fried ngisamile kancane kube ne-Iran ngiyabonga Sandiswa hi ndi ngiyaphila njani Casablanca khaya Mosembumbulo hello Mbali uThiyado makusho njalo yini ngiyabonga kodwa cha uyablock awudlali hawu ngizothina umuntu engilokho njalo methi ngiyangxola phela ngiyamgxolela shuthi angimblockeke so lethi ngiyimgxolele Zethembiso okay Tomzonke ngiyabonga ukuthi ugcina ngilena u22 inch lona weAvel afana nomkhulu yazi hayibo nilokhana shite yodwa neliswa ngiyabonga isikude kakhulu le phone so ngiya irritate kanjalo kulokho la
Iyangithuka ingane angiyenza ngalutho. Bekumnandi esontweni, bengive umnandi. Ngiyabonga amazaza, iviwe, hi, Siphesihle, hey, Lusanda. Ngiyabonga Manqele. Kazi, thank you. Shuthi kumele ngihambe-ke ngoba phela ngiyowenza ipromo laphayana. Sengikhohlwe nya. Khohlwe nje nya. Zama, ngiyaphila unjani? Ngaze nganqina ukuhamba. Wema. Ngiyaba yini? Ngiyabonga kazi. Thipho ngubani? Thank you. Ngiyosebenza phela. UTikTok awuholeli bakwethu. Ama-promo iwona esisebenza ngawo. U-2.1 kaMageba ngiyabonga. Yebo Zanothando. Ngiyagcwala manje kumele ngiyosebenza nami. Nje bese ngikhohliwe. Ngiyakhula, ngimdala vele, yoni phela nina nazi. Ngimdala nje kodwa-ke. Sengikhulile impela. Ngiyanishiya ngophasi. Ngeke uphase isuku. Buza wekazi ngoba ngiyahamba manje. Ngabale indlu ndikhangela indlela yokuphuma. High school bowenza amaphi ama-subjects? General C. C noma G angisazi. General ngenza music number 1, music, drama, history, tourism, none. Ne-pure maths, ne-English nesiZulu. Ngibalile history, English nesiZulu, ne-LO. Bezu-9 kodwa ukukhumbula kahle. Khonto eshadayo kusho ithe yodwa. Yini? Ne-economics. I-degree naka ayibuzwa mntama, ayibuzwa nje abafuna ukuqasha kuphela. Kodwa ngithi Bachelor of Arts. Boyiphasa ngobani i-pure maths? Ngo-1, level 1 nje, mathemu wonke. Bengiphasa nje ngo-1. Level 1. Happy. Okay. Awunawo yini ama-exams nje ukuyosebenza? Ama-exam aqala ngoNovember and October njengamanje. Yabo nje indaba yoyuza. Wathi ngiblock mamas. Anoma umamas nombabazini. Ngingazwani nansika phela mina. Sawubona Paradise, ngabonga ngaze ngakhala mhla usisibote laptop kwandi. Nkosi yami, Nkosi nibusise nami. Ngiyabonga nosibusiso. Only one omuhle ngiyabonga. Abantu bazibuza izinto ezingahlangene nabo. Like mfethu, ngiyabonga princess. That means bonga ipass. Okay, siyajabula-ke ngoba sekuphenduleni. Kwenziwe njani-ke? Ngizama ukujabulisa wena nje, njengoba ngisade iphasa ngo-1 nje ngizama ukujabulisa. Wena ngoba usu-happy-ke asidluleni lapho. Hi sisi njani? Imali into iphuzayo. Sawubona Paradise. Isengiphinte kodwa-ke manje. Pharaka mamakhe nje. Hello, zozwaza omuhle ngiyabonga. Ayashesha-ke manje lamalo. Yuza, hlezi bona uqina nje phakathi. Samawele cabanga mina se-college ngilokhu ngabo level 1. It's not like
nawe immediately thiwa uyiphasa. Sisi wami ngiyabonga. Indaba yamaqhiya yamagwinya iyagcinaphi? Hayi iyagcina la igcina khona phela mina angingeni kahle kahle kuyona, ugeni nje wayengiphaphela. Yize-ke uyangikweleta i-apology and izokwenzeka leyo nto soon, otherwise she would get arrested. Kwalo supply inamba yami le nsuku. Akayilethi seyifuna. Nifunani? Hello Anelo njani? Ngayifaka kashitha ningilandeli phela. Bokuthi yonke into nizoqala fanele ngishitha ningilandeli. Hawu. Cha nami ngiyayifuna khululekani. Okay, ugogo yazi guys ngihlezi ngisho into yodwa ukuthi once wabona lezi indonga kuhle namhlanje because kuvela nekhethini lala. Umkhulu nogogo abahlali eRes kuhlala mina ngedwa. Ngihlala kwisingile. So akuzona zonke izikhathi la uzohlezi ungibuza ibala phela nawe. Yabo iba papap ukuthi once kwavela ikhethini udonga nje 18 you already know ukuthi ngiseRes and eRes bona abangeni. Sigcina nabo esitolo. So ungibuza bona la ungibona ngila. I feel like I don't think you understand how healing your voice is when you're singing. Nkosi. Kumnandi ukhize and first years ni single room. Hawa ma imina ni first year. Kodwa ke wena uqinisile ngaleso statement sakho. Ama fresh avele nje ayihlela kuma single manje. Hayi busisa. Hello. Ngiyabonga Ayanda. Yosami shilo ma. Bomnandi noWestville guys ziyaphila ingaze seWestville. Yo. Hello sikhangane sanene. Simangele Ngcobo hello. Ziyaphila. Hawa ma. Kanjani salaxazi siphiwe Zoom. Hawu Nceseni. Bazophuma soon sihlale kule masingile. We ngiyakuyenzela ikheze ngama fresh hour. Ufuna ukuyiba parent yang. Yake. Ngiyabonga nina nonke guys. Asanda hi zamamthetho hi malu lonke. Wando munye. Sandile Khanyini Madubandlela hi. Wenza inyaka wesingaki ayibuza leyo nto. Ngaphandle uma wami. Khona into engabuzwa nje emhlabeni kaJehova. Zibuza abaqashi kuphela usiqasha. Hello awa unjani sisami? Ngiyabonga asimbonge uNeli hey. Melissa hello video yakho eculo. Yenkosi ngizako ngiyabonga nento asanda Gumede hi Sney hi. Hello Smanga. Ngivukile phela bengiclass nje ngo2 ngi-install Sozo he salon room number 3. Asimbonge hello ngiyabonga Nkosi wami. Umuhle nembongculu, umuhle ufake inwele muhle sisi. Ngiyabonga sithanda. Baby ngicela umbingelele hi unjani? Alwa unjani get? Angel hello. Indlela engithanda khona ngiyabonga. Makhe hello. Ngizele icode yakashini kwenziwa kanjani? I think ngichazile isithando sami nje uyasesha la mase uyayifaka icode then bazokuvezela izinto eziyi-discount. Let me take you for a date. No. Umfana noma intombazana.
Ngiyabonga Nompumelelo. Ngiyabonga Riri. Indaba ungayiculi noThobile Nkhwanazi. Angikuzwa usuthini. Kungawo Bengo. Hello. Ngihlala eMlazi. Bingele ngendlela yakho. Hayi man. How much is your promo nge-inbox ngizokutshela? Hey Bless, njani Sithanda? Ngiyabonga ngama-gift nomthunzi. I love you too guys. Ngikuthanda amasusi ngiyabingela. Oh shame. Nami ngiyanithanda. Ngiyaphila njani Madlamini? Nomthunzi ngiyabonga kakhulu ngama-gift. Inkosi iphosisi. Ngiyabonga Lady Bear. Ngiyabonga bo, now too I am so pretty. Okay, umoya wakho anyway namhlanje. Awunonga ilutho but umuntu phela ayicabanga into azoyibuza. Ngoba sonke sabantu sinama feelings. Ngiyaphila Madlamini njani? Manje simayelelana hayibo. Itumelenge awusephashe mfana wami. Ngithi blockeke. Ngoba phela sengisimayelela into engeke kusho ukuthi ngiyakucika. Ngi-right Amy. Uyamazi Natasha K. Webabuza ube nami. I think usho wena. So yes, asikaze sibonane like in person but ngimazela la TikTok. Ngiyabonga alright ile. Ngiyabonga Yanda Mpele. Wendisa wena usungikhatha nabantu. Ngiyabonga. Yebo ngisho wena ukuthini? Okay, it's okay welongile. Mashoot. Ngiyabonga. Amahle majola. Ngiyabonga. Ngiyabonga Wembosh. Yaya hello Noxy hello. Uvanilla. Hello njani dadewethu. Ngiyabonga Maka. Paradise. Njani ngiyaphila Milo. Isimali sakho ngiyabonga. Uyaya hi. Ngeke ngiyanishiya manje kumele ngiyosebenza mina. Mina ngiyosebenza. Umberekoni. Bye bye guys. Manusi oh. Bye bye ngiyabonga. Ngiyosebenza wema. Hera's iPhone 12 Pro that was bought cash by her sister is connected to charger. Ngiyabonga Mbuso ongithega ngiyilalele masuyipostini. Ngizoyilalela. Hayi khuleka mase ngibuya ngizobuya ngibe live. Khulekani. This is